Hello everyone. Welcome to Bambatha Mancuza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla ka-22 May 2025. Okay, kusho ukuthi uHlathi noZoleka bebengalele ubusuku bonke bebhekana nengane yabo, unawe ukuthi ikamfana ngoba baze bafunela umngani wakhe uZethu ngebhadi waphika uZethu ukuthi unaye. If beya kamawethu uma nje bengena ngomnyango qhamthushu umawethu noqhawekazi. Umawethu lapho uzigqokele ithawula, uqhawekazi uzigqokele izingubo zamawethu. Wathi nje ubaba wakhe abahambe bagoduke wanqaba uqhawekazi. Kanti nangapha umakwethu uyalwa akafuna uqhawekazi ahambe. Kwagcina sekuliwa-ke khona lapho. Wathi nje uqhawekazi angiyindawo, umawethu i-boyfriend yami. Bavele bathuka abazali bahlahla amehlo. Lapho bakithi uZoleka wenkosi uyabuza ukuthi i-boyfriend yakho since when? Wavele nje uqhawekazi wathi akaphume ezindabeni zabo. Lapho uZoleka ubuhlungu ngoba umawethu kade kuyisoka lakhe naye kodwa ekugcineni baphumile bahamba. UZoleka ubiza umawethu e-ofisi lakhe uzombuza nge-relationship yakhe noqhawekazi. Wavele wakhelwa wadilika umawethu ebuza ukuthi uhlanganaphi yena nezindaba zakhe ngoba uzitshela ukuthi umbizela umsebenzi. Waze washo ukuthi ukuba ubazi bengeke eze. Waqhubeka wabuza bakithi uZoleka wenkosi kwasho khona ukuthi uyamchitha umawethu, usho khona ukuthi ubulawa isikhwele njengoba esemuva on nempilo, kanti akazi ukuthi umuva on nendodana yakhe nendodakazi yakhe uZoleka. Umawethu utshela uqhawekazi ukuthi uZoleka kade embizele e-ofisi lakhe ngoba nakho efuna ukwazi ngempilo yakhe. Waze washo ukuthi uqhawekazi akahamba ayomriphotha e-HR ngoba akamazi ukuthi uqhumxhasaphi ezindabeni zabo. Yilapho khona uqhawekazi besesho ukuthi angeke akwazi ukwenza lokho ngoba uZoleka uyena umama wakhe lona omunye omkhulisile kodwa umama wakhe wangempela uZoleka. Umakwethu uswele izinzipho zokumba umgodi angene phakathi acashe. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ucinze notification bell, usubscribe noma usho umbono wakho. Bye.